Hey wena, ubalo. Angimazi. Hey uma lona. Angimazi uvumbukela phambi kwethu angimazi. Hey wena. Wenzani? Yenza ntombi yakho. Hayibo. Uyangazi lona, hayibo. Hayi bangikwazela ngizongihlanyela ngikwazi mina. Uba isilima phansi kwethu. Hayi angimazi lo muntu angimazi. Ongeke. Ukusho ukuthi ngidlala ngami la Angimazi lo muntu lo. Uyangazi. Ngikwazelaphi? Bali kungangaki ngixolele. Angimazi lo muntu angimazi nami. Hayibo. Buka nje buka. Ngiyaxolisa bafika. Ngokulisana wena. Ngiyaxolisa bafika. Ngiyenzeni bafika? Ngiyaxolisa bafika. Khipha icathulo wena stem. Khipha. Ngiyaxolisa bafika. Xolisana. Ngikhulisa la. Fananga nezolo lento ade siyenze. Kodwa sisebenzile ubonile kumele soyidayisa lezi zinto sizwe abantu ukuthi bazothi. Boys. Yebo boss lady. Zola nje into zami manje. Siyaxolisa boss lady izinto eseyidladleni. Nishiye kanjani manje edladleni? Besenzela ukuthi Zolanda zona ke manje. Manje nithi simise kanjani lento esinayo? So nginika kusasa into zakhe unconise. Hayi wena bukhuluma kusasa ukhuluma into engekho. Ufuna into zami manje ngiyifuna manje. boss lady Edladleni. Ziphi into zami? Ziphi ngiyifuna kusasa bengibuya la. Ngoba ngizoyithatha ngithanda ningathatha. Ufuna into zami. I said I'm living my best life. I said I'm living my best life. Made a couple M's with my best friends. Turned on my L's in the last. Akusabala kanfunani lapha. Akusabala oba. Esibolo oba ngizothi ngifunane lokushini lapha eqani. Ngizothi ngiyabe la. Ngizothi ngiyabe nje. Wena unenkinga yini? Unenkinga yini? Sombelani. Shayela makeni. Shayela. Uwale ngami phinde ukuthwale ngami. Uwale ngami phinde biza iposti yale engakwazi ukuphatha sakathi. Anbalek. Awubheka. Phinde nimtshele iboss wenu ukuthi simsaba simnqenile manje akenze la fuck on. Awuyibhomla madoda. awusozofika ngala. Hayi ngikhona namhlanje khona ngifike qathathu. Manje nawo umbali ne. Umbali uyapractice phela ulungisa umsebenzi wesikole njengoba ezongena e-high school nje manje kufanele ayimisele. Unabangani bakhe ke bomfomsayo mina engibathandayo futhi abazenza into ebhedayo. Manje namathu asifundisa ngenza abantu ibhadi. Mfana wami ufundisani manje ngani? Hayi kade etha baba. Manje azizubuyela kanjani. Ufuze mina ke Sigujana leyo ndaba singayibeka emandleni. Ufuze mina ke Sigujana mawukwazi nanokulingisa mfana wami. Baba uyakwazi ukuyeka. Ngumlingisi omkhulu nondoda njengoba nje ngivela ungazi ke mfana wami. Kade ngaqala ukulingisa. Hayi bamba amadlebe. Sigujana amadlebe. Yebo baba. Sigujana usungenzisa lezi zinto opopayi manje. Kiphulima. Ithe. Hayi kodwa Sigujana. Ngibhungu ngiphelele nje Sigujana igcoka umunqobo lwalo leli. Hey. Sigujana. Awuthi ngeke kukhombise ukuthi mfana ma-actor kwenziwani. Ngazi ngisho ushaya umlando. Awushaya. Into ozolahla. Awushaya. Awuthi join. Wenza kanjani? Yebo wenza kanjani? Fundisa. Wenza kanjani? Khona mfana munyakazizini. Munyakazizini mfana munyakazizini. Sakumlando njalo loyo ungasashona kwaMandela 27. Manje bayisusa bengeke bayime baqala bengeke bayiqede bagijima thina sasibele sathi masigijima manje base manje bayisusa bengeke bayime baqala bengeke bayiqede bagijima thina sasibele sathi masigijima manje base manje bathi inyokisa mgodini yena ke lo uye lo
Yena baba. Lo ufuna ukuthatha amafamu nazo zonke izinto zami. Kanje nomuntu omdala bafana umncane wena ngifuna Ngimncane mina. mfowethu ibuyele ngangimina. Ngimncane. Fika ibomba umthetho wakho nje. Ufuna ukuthi ufike lapha ekhaya lapha. Kahlase Wena ufike lapha wangikinya mina, Wena uzamkinya mina. Ubuthi umdala. Ngiyazi ukuthi umfowethu baba. Ngizala umncane. Hey wena ufuna ukuthatha amafa baba man. Usikujana kwayena umfana wami lo nikhuluma ngayo. Umfana wakho yena lo ufuna ukuthatha imali naye. Hey, Kahle kuba ufuna imali lapha sikena ngicabanisa sinanhlanya bayithu lo mfowethu. Wena isigebengu. Ngifuna ukuthi asinike mfana wami. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ubani umncane phakathi kwami nawe. When I'm